ashona ilanga manje. Lo muntu masingamtholi lana kwakhe kanti kwenzakalani manje Hayi ngempela? sizomthola khona lana. Asikwazi ngamthola Kanti le nto kuzokwenzakalani-ke leyinike kanjena. Hayi asikhululeke somthola noma ikanjani. Awe ngathi nangu nje. Mu. Nangu ngibona nangu lapha Khuluma ukuthi umbonani? uyeni. Lapha kulesa sitolo. Nangu. Hawu hey we. Kata. Vimbe. Kata wena. Fa. Mfazi ngani? Wathatha umfazi ngani? Ngayiphi imali ngoba phela you have to pay for this lady. Oh angisho ngesizulu. Kumele ukhokhele lo mama lo imali wena onavumelana ngayo. Mfethu. Angidlala ngithe ngibo. Angidlala njengoba ngilana ngidlala. Kade sehlile okushilonke lesikufuna singakutholi. Njengamanje ngifuna ukukhuluma into eqondile mfethu. Imali yalo mama uzokhokha kanjani? Ngidla ungibhalelile ngoba ninakho ifuna ukuthi ngimsisi. Ngiyangibalekela phela. Uyambalekela ngithi. Senze ngiyabona ukuthi ngenze kanjena. Senze njani njengamanje? Lo mama usemakhumbini lo mama. Ungafuni enze ekugile ngoba uyazi ukuthi emakhumbini kudume kabi ukuthi bengagila ngisho ukugila but uwenza ubulungisa ukuthi ebhalele thina sikwazi ukuzokhuluma nawe. Wena usuzokhu usipapisa manje ugijima usifake emahlathini sigcwele uqadolo manje. Mzansi reality story kanti igama lami ke umthokozisi utshitshela majongosi uNtaba ayikhonja abagangile indlela mhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaki bathi ke usikhindi esincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxeka ungalinge usigqoke namhlanje sinosisi osibhalele namhlanje sisi akukunike ithuba ubingelele uphinde futhi uchaze ukuthi njengoba usibizeleni. Ngiyabonga bhuti sawubona. Ngiyabonga ukuthi uze wafika ngikubalelile bhuti lana ukhuluma noMama Dlamini. Nginenkinga enginayo ngumzizi uJama kaStshatu. Nginenkinga lana engibhekene nayo bhuti ngiwumama obe nobaba wakwakhe ubaba wakwami ube la emkhakheni wamatekisi. Ubaba washiya ke emhlabeni ke wangishiya namatekisi amathathu. Ukusheshisa nje indaba yethu bemfishane bhuti kunobhuti obeshayela la ekhaya omunye useshayile isikhathi eside igama lakhe ubhuti Sithembiso bese ngimthatha njengomfowethu ubhuti washayela ngelinye lamalanga ubhuti wenza ingozi kwalimala abantu emotweni naye walimala ubhuti. Ngiwile ngivuka naye limele njalo ngimngenela lapho nalapho kwenzela ukuthi akwazi ukuthola usizo ngoba imoto le ebeyishayela ibilimele ngendlela ebhlungu ukuthi bengingasenawo namandla ukuthi ngathi ngiyayilungisa. Wagcina ubhuti sewuthola kuRafu wakhe sahlala phansi sabonisana ukuthi hayi uzongisiza sikwazi ukulungisa imoto lena ngoba ayibilimele kakhulu imoto la okhakhayini impela. Hayi wawumuntu othi hayi ke kuyothi makuthi uRafu yaloku uyalunga ngibe sengiyaqhamuka ke kuwena ke ngilungise ngoba ulivumile iphutha ngempela ubhuti ukuthi ubeshayela imoto edle amanzi amponjwana. Wayithintile impela kodwa ke ngenhlanhla ke kwangashona umuntu ke emotweni ke kodwa balimala abantu kambi naye kubhuti ke hayi sihlalile u2 years impela waphela nje ubhuti angisamboni angisakwazi ukumthola. Ngizwile ngantletshana thize ukuthi ubhuti kuthiwa uyitholile imali lena yaRafu wayothenga isite. Manje sengicela ukuthi ungenelele kungisizeke ngimfune ngimthole akwazi ukuthi phela aphethe izithembiso lezo wayengithembise ngazo ukuthi uzothi mase kuphuma uRafu abese yavela silungisa imoto le ikwazi ukuqhubeka isebenze ngoba sekuthanda ukudonsa kanzima kwayimina. Ingakho ngithe ngibhalele nina ke ngicela ningisizeke sikwazi ukuthi sithole ubhuti Sithembiso. Yebo bhuti wami. Suka ngichaza ukuthi ula embonini manje kunegama insizwe ezingcolisa ngazi ithi usomatekisi onemali shothi namhlanje ngihleli nosomatekisi ke onezimoto mina nginemali wena unezimoto mawami usizo ucabanga ukuthi ke usuyishaya impempe kwazakala thina mase sifikile sifike silungise okumele kubuyele ngakuwena solizwa udaba likabhuti ukuthi kungani engayitholi noma engakuniki le mali lena ukuthi wayithe uyokuxhasa ukuze kuvuke phela imoto ayidemishile ngiyakuzwa futhi ubala nokuthi wayikade ephuzile. Yebo ngingajabula kakhulu kodwa shuthi njengamanje imoto ezisebenzayo zimbili manje kudonseka kanzima impela kudonseka kanzima kwaphela le manje ayikubi ilimele kakhulu. Okay yebo shuthi thina masiphuma la sifuna ukuthi esinike le mali le uhambisa imoto ku Peanut Bitter iphume imoto ikone bengicela ningisizwe ngakho mama wami. Yebo Themba mina ngifisa ukwazi ubudlelwane bakho nomshayeli ukuthi bewumuntu oziphethe kanjani nguze ufaka indaba yokuphuza ebe umuntu onjani nangalesa sikhathi kusekhona ubaba.
iqiniso nje lilihle ubengeyena umuntu ohluphayo yena. Ubengeyena umuntu ohluphayo kuye kwangithusa naloko ukuthi usenze ingozi enjalo emgwaqweni. Ngoba nakumina ugcine efihlile engashongo ukuthi ubedle amanzi amponjwana. Lokho kuvele ngoba abantu bomthetho bese belungisa izinto ngendlela yabo. Kwase kutholakala ukuthi hayi umshayeli ngathi ubedle amanzi amponjwana yena besebenzisana kahle kabi naye ngoba nobaba bekuyena umuntu bemthembe kakhulu ukudlula abanye odriver labo. Beyinduna. Bekuyena umuntu ebesebenzisana naye kahle. Ngifisa ukuthola lana ke ngibonela emakhumbini kuba nemshwalensi ukuthi imoto ikhaviwe mayilimala uzokwazi mhlawumbe ukukhokheleka into enzongomshwalensi bekumi kanjani indaba zomshwalensi. To be honest kwena bhuti wami ubaba uthe esehambile emhlabeni na njengomama obengazijwayele kakhulu lezi zinto bengiye kubaba zenza izinto ngendlela yakhe kuye kwatholakala ukuthi i-insurance ubaba ngahamba ngangabe saqhubeka nokuthi ngithi la kade egcine khona kwawukuthi ke siphumile indaba ze-insurance kanjalo. Okay. Suthi isivumelane sala ekhaya mawusebenza ngoba phela la embonini kunemithetho uthola ukuthi umthetho waserank kuba umthetho wasegcikini ukuthi uphethe ithuluzi lomuntu lali kanjani umthetho mhlambe mayelana nokuthi mhlambe makulimala imoto wenze njani kwakumi kanjani. Ubaba wayeyakhulume nabenza ama-meeting abatshela ukuthi imoto uma uyilimazile wena ingazilimalelanga ngokwako ngokuthi mhlambe iphutha liyenzeke emgaqweni. Mawukuthi ilimalele njena i-insurance ngoba ikhona izoqhubeka ikhokhe. Kodwa uma kuwukuthi wena ubudle amanzi amponjwana hayi usuyolungisa wena imoto uyosebenza ungaholi kulungisa imoto izimoto ibe right kube uma uthola okuwokwakho-ke isivumelwano sakhe ubaba no driver leso. Uyasazi ubhudi ukuthi kuumthetho awushiya ubaba wakhona ewubekile. Usazi kahle kabi. Okungenzeka ukuthatha wena kancane. Ngicabanga lokho ingakho nje ngithe hayi ake ngicela usizo nami ngeke nithi ungisiza. Mama sengishila ngathi Themba mina ngithembe ma ngisembonini ke bathi mangisembonini bathi ngusomatekisi onemali so namhlanje ke ngihlangane nosomatekisi onezimoto shuthi ke akudlalwa la ngempela masithi akudlali sisuke singadlali Mzansi reality sizophuma ke siyobheka kubhuti ke namhlanje sizomthungatha isho noma kuthiwa kuphi useyinkalweni la ethenge khona isite noma ukhona la elokishini sizomfuna size simthole ngoba mangithi adlali sisuke singadlali bayazi ababukeli beMzansi reality ukuthi mayisefikile usikhindi sincane impela siyakuxega sikubambe sikudedele ngicela sisukume sambe ke siyobona ke umfowethu lo oselocation ngapha nangapha ayikhale ashona ilanga manje lo muntu masingamtholi lana kwakhe kanti kwenzakalani manje ngempela. Hayi sizomthola khona lana asikwazi ngamthola le nto leyini kanje. Hayi asikhululeke somthola noma kanjani awe ngathi nangu nje nangu ngibona nangu lapha esitolo uyeni lapha kulesitolo nangu hawe kata vimbe kata we Mzansi reality suke singadlali ngempela. Yabona ukuthi simanzi manje ngenxa yakho manje sihubhana nawe usifaka emaxhaphozeni manje and Gada please ngicela ufake ibhande manje mina manje sengigijima sengibamba igebengu yes Waldo well done ngiyabonga ukuthi uzamile mfowethu uyamazi lo sisi umazi kanjani umuntu engimsebenzela umuntu bomsebenzela ma uye lo yena impela lo Sithembiso yena lo weshayela imoto yakwami Sithembiso uyabona manje sibuka abantu lana umphakathi manje siyaphuma siyaguduzelelana ngenxa isikade sikufuna singakutholi nencingo usayibambe manje silana ke namhlanje sifuna ukwenza ubulungiswa uyayazi into wayenza angithi nisivumelane nasenza nomama nakhuluma ukuthi kuzokwenzela kanjani angithi wena mangicela umtshela ukuthi wenzani ngifuna usichaze isitori ukuze ngifuna ungenelele lapho sengingenelele lapho Sithembiso ukhumbula kahle ukuthi wena wenzani walimaza imoto emva kwaloko wawumuntu ongithembisa ukuthi izinto zakho mase yilungile ezikarafu uzobuya uzokhanda imoto emva kwaloko unyamalalile ke manje nasekuze unyaka wesibili uphelile uthe dwi sengiyezwa ke manje ukuthi utholile urafu wena usuhambile wayothenga ama-site usuyangibalekela usezinokuze ekhaya sengize ngabona ukuthi ke manje angithathe lesinyathelo engisithathile ngacela ubhuti laba boMzansi reality ukuthi abangisize ngifune wena phela khona uzoqhubeka ngesivumelwano sethu sobabili awenzeka kwenzeke ngalendlela yabona manje asisenaso isikhathi siyashiselwa siyashiselwa ngoba nasemnyangweni sikwazi ukukhuluma gcwele zonke lezi ingududu zangalangini lalela sifuna ukwenza into eyodwa ke manje
imali khona mfethu sifuna ukuqeda lana ngoba manje isikhathi sifuna usibambezela isivumelano sika mama esaza ngithi isivumelwano sama manje asazi kodwa imali ayisekho esekho imali imali ayisekho kodwa isivumelane wawutheni kanti kuyena ngithi uyachaza ukuthi wena wakhuluma nawe yebo ngangimthembisile impela ukuthi manje kwenzakalani sifuna kushesha siyaphuthuma manje thatha umfazi wathatha umfazi ngani ngayiphi imali ngoba phela you have to pay for this lady yebo angisho ngesizulu kumele ukhokhele lo mama lo imali wena onavumelana ngayo yebo mfethu angidlala ngithi ngibo angidlala njengoba ngilana ngidlala kade sehlile okushilonke lesikufuna singakutholi njengamanje ngifuna ukukhuluma into eqondile mfethu imali yalo mama uzokhokha kanjani ngila ungibhalelile ngoba ninakho ifuna ukuthi ngimsisi Ngiyangibalekela phela. Uyambalekela ngithi. Senze ngiyabona ukuthi ngenze kanjena. Senze njani njengamanje? Lo mama usemakhumbini lo mama. Ungafuni enze ekugile ngoba uyazi ukuthi emakhumbini kudume kabi ukuthi bengagila ngisho ukugila but uwenza ubulungisa ukuthi ebhalele thina sikwazi ukuzokhuluma nawe. Wena usuzokhu usipapisa manje ugijima usifake emahlathini sigcwele uqadolo manje. Ashuthi mase ngithola amandla ngiyozama. Amandla nini you have the chance wena utholile isikhathi wenze njani imali bayithole wenze njani wena? Angithi utholile irafu. Yebo ngiyithole la. Kodwa bengisalindelene ukuthi mhlawumbe bese izophuma ngoba ayiphumi kabili imali ngilalelani ninabantu berafu lo imali lezi zokulimala engozini imali ayiphumi kabili imali musu uyidla uyitshela usazophinda uthole enye imali isuke ngeke imali iphinde kabili mawuthola ichance ngaleso sikhathi enza izinto kufanele kuzenze yazi braz ngithukuthelisa ne yabona ngoba ngijuluka ngimanzi tete ngijulisa nangigijima I have my dog mina nansi nje amegijima but nayisalele emuva but ngoba ngiyakwazi ukugijima data nami ngigijima ngaze cishe khoba uka ngopitha wabheka phezulu lalela ke baba Angihambi ke la ngezwanga ukuthi senze njani. Uyangitshela nje ukuthi kupho ozokwenzaki. Kwaphela leya moto kufanele ilungi ikwazi ukusebenza. Yazi ubaba akasekho ngiseleni ngedwa ke manje. Zimbili imoto ezisebenzayo ibulele ke lena enyeke. Senze njani ke manje? Ngithini mina? Ngoba uyangibalekela. uyaqhosha uthi wathatha umfazi futhi nasinayo into ukuthi ngathi singathatha abafazi uthe wathenga nani Uthenga isite. Ngizokuthenga isite ngiyabuthuka manje ukuthi ulobonile yena. wawusiza umndeni what about lo Kodwa mndeni umndeni. what about ngamsosolo ukusebenzisa leli gama but uzosebenzisa what about umfelokazi ubaba kwakhe emshiyene izinto zakhe ukuthi akabhekelele ingane and uthe mali lona wayekade yini into bembeke yini Ubemthembe ube isithembu sakhe kakhulu uyena nje umuntu ebesesebenzisa. wena usuthola ichance manje ukuthi lo mama lo akasekho umkhonena wakhe usuwenza into omathanda uginqa imoto yalimala usudla phansi mase ngena imali and mangifuna ukusho futhi ukuthi khonto eyishilo kumina esilapha kwakho ukuthi ubumlekelela Kubameli nje inkosi impela ngangigijima naye phansi naphezulu ngenzela ukuthi into how dare you are wena awuqinisile impela ngoba ngizama manje yindaba ukuthi uma usizakela ungakwazi ukubuyela kumama umsize phela ukhokha imoto ke list ukuqhubeka usebenza sifuna solution ke manje into oqala ungangitshela ngemali esazophinda iphume there's no money ezophinda iphume imali yangena uyabona nje abameli bakunika le mali bakunika basobe bekukhohlisa mawusethi khona imali esazongena ayikho babukeli isuke ingekho imali yesibili ummeli once bakunika nje karafu ukuthi nathi imali yakho ungayitshela ukuthi wena bekukhohlisa ukuthi khona imali esazophuma ayikho asifuni isigoqane ngifuna isigoqane la ngifuna senze into ephelayo unika umama amaphepha akhe either udayisa le site umama uyayithatha or kwenzeka ubulungisa ngifuna ukuqhamuke neqhinga mama ngifuna siphume neqhinga la isikhathi sihamba abantu basilindile abantu basifuna sifuneka siyosebenzisa inketho sobhala futhi ukhuluma nabanye abantu ngicabanga ukudayisa lona ke side ukwazi ukuthi ngiyilungisele into esingayazi leyo ukuthi iyodayiswa nini ithengwe nini. Mina ngicabanga ukuthi ngokwami nginalo isu enginayo. Ngicabanga ukuthi ubhodile kufanele akwenze kunye akabona ukuthi uzobuya athole enye imoto kuleza imoto asebenze angaholelwa akwazi ukuthi kulungiswe imoto leyana ngibona kanjalo mina. Ngoba nje uyangibalekela akatholakala. Sizokhuluma esikhulumayo sithi kuyodayisa isite abuya phela emahlweni eseyitholile imali yesite. Bengicabanga kanjalo mina. Hayi ngisebenza manje usadaka urafu ubuzonzani la bengilinda abangani bami la uzobabusisa usenza lokhu wakwenza ngoba ngisho imali wayiqede nabangani usazolonto yenza bengekho ubuzonzani lana ubuze kubangani bakho uzosaha noma uzobaphuzisa bengizosaha kade urafu awusenayo imali ukuphuza hayisekho kanti kwakho imalini le mfethu musuganga baba
musuganga mfethu usuganga ngemali yabona nje ngabe likuphelela icala lakho because umama imoto yalimala ukhakhaya ngithi nje but iroof uyakwazi lokho walimaza nomphakathi the worst thing wawulimaza wena akekho umuntu washonayo but kunabantu ababa paralyzed because of wena ngenxa ukuthi ushayela uphuzile uthi ufuna ukudayisa isite ma mina ngifuna kusenza ubulungisa ngifuna ugculiseke yebo awukho Raf awukho Raf uphelile uyasho uphelile uRaf yebo awusebenzi ubuyisithenjwa kulomuzi wakadlamini ngicabanga ukuthi uma uyakuzwela ngazi ngizosho njalo uyakuzwela awusebenzi kodwa uma uphuma nesolution ukuthi imoto le njengoba yalimali ayilungile wena kuthiwa kusekhona enye imali esazophuma usho njalo ummeli angithi uthi khona imali esazophuma mhlawumbe uma ulinganisa nje imali izophuma emalini 100 500,000 mhlawumbe ithini imali abekhuluma ngo-200,000 200,000 ayikho lona imali ayiphumi kabili ngishila kade ngitshela babukela imali ayiphumi kabili akwenza into eyodwa wena une-site wena and nalo makoti wakho uyakwazi ukuthatha bese ngathatha isho nayo umama afanele ephume nesiphuma nesixazululo ukuthi umama kubuyele ongukwakhe ngokuya cha bhuti cha kade nje engidala ehlenyuka ethini angisakholwa nje kwaleyo site noma into ekhona yini noma uzoyidayisa abuye adle imali akabe nje nento angitshela yona nje phatheka ngoba le yale site ayithengile athi uzoyidayisa angisathembi lutho nje bafo nje asingahluphani nje ngoba wena umgomo walapha ekhaya uwazi as it is ukuthi kwakhulunywe kanjani kwakuthiwa umuntu oshayise imoto edle amanzi amponjwana wenze njani ubaba ekhona esaphila wayithe ubaba umuntu oshayise imoto yakhe wayibulala edle amanzi amponjwana uyoqhubeka lo muntu lowo asebenze engaholi kulungiswa imoto leyo manje ngoba ubaba akasekhona usuzenzela ukuthanda kwakho ke manje usungithatha kanje ngoba ngiwumama ngiyedwa mina into engengize ngiyivumeke leyo ngitshele nje into ephathekayo nje ngizoyizwa kahle nje ngoba uzoyithola imali yesite ubuye unganginikeze futhi ngizobona kanjani ukuthi le mali yesite ngizoyithola tshela okuyikona kona efanele ngikwenze asiqhubeke ukuthi-ke mama ngivele ngiyosebenza ukuthi kulunge imoto yayo okay ufuna ukuyosebenza nangu ma kukhona ungam-ofarisha ngakho ukuthi enze njani ezosebenza njengoba bese ngitshilo nasekuqaleni Ukuthi ngathi ngoba ubaba, uyazi ukuthi wayekade etheni ubaba. umthetho walapha ekhaya wawuthini wasekuqaleni uyosebenza impela angaholelwa akukwazi ukuthi kuthathwe leyo mali kulungiswe imoto awuzohola awuzohola ngiqonda ukuthi awuzohola ukuze kulungiseke imoto kupho kwenza sithatha isite noma uyosebenza umsebenzi ongehola fanele kusho kodwa sithatha isite mawukuthi uthi awuyosebenza ubuyele ekhumbini ngcono ngibuyele ekhumbini ubuyele ekhumbini-ke ne yewe uzobuyela etekisini ngizobuyela etekisini wale miliyoni kade usunemiliyoni walisebenzisa usubuyela back to square one abantu abafunde eSouth Africa ma ngiyamuzwa impela ngomsombuluko nje la ngimdinga khona nje emagcekeni ekhaya ahamba ayobuyela emsebenzini ngoba nje leya moto ngiyidinga ilungile engikudingayo nje lokho nje uma ivuma ukuthi abuyele emsebenzini akabuyele impela ngimlindile uyadingeka ke emsebenzini ukuze ukhokheke lezi ngxeko lezi ndleko owayidala kulo yaminyaka kuze kube manje usuyidakhela njengoba sesikubambile suke singadlali masithi Mzansi reality silungisa isizwe thina siyasiklina ne uyangithola abantu abadlala ngabantu sibathungatha njengawo usuke engadlali mfowethu uyangithola next week you found a new job ongekukholela kona so kumele ufukuze lapha zonke ithukthukwane zamama lezi ezama ukulungisa imoto nani efuna ukulungisa le enye imoto njengoba namanje kukhona enye imoto ozonikwa yona ukuthi usebenze ukuthi kulunge leya moto wena oyisholo ukuthi ngenzeka kuphuma enye imali mina ngiyazi lo mali ngeke iphume uyokuthola lapho ukukhululeka kwakho angiyabona uyigaxe wena ijoka baba ayikho enye indlela asiqhumeke sisosebhe ubheke phambili-ke ngiyangithola ngiyabona mama ngibongile futhi ngiyakuzwa kuyoba njalo ke ngomsombuluko-ke ngiyokudinga egcekeni ekhaya impela ngiyabonga-ke bhuti ukuthi simthole-ke nokuthi ayivumele yena ukuthi hhayi uzokwenza lokho vele uzokuthola isokisi niyatshontsha nina right Mzansi reality story igama lami-ke umthokozisi utshitshela majongosi bathi usikhinde esincane esigqokwe ingane kuphela umuntu omdala kasigqoka wasigqoka sizokuxega baba mase ngifikile ngisuke sengifikile olethi ngithethemba mina thank you ngiyabonga kakhulu ngiyabonga Themba Mzansi kuzoba njalo. ngiyabonga thank you